Continent, Africa my home, se-Africa, South Africa, siKwaZulu, iZululand district, siSolundi, seNhlungwane, la sikhona, eseNkosomlaba, la sikhona, uWard 15. Uyikhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponyamoli, senze sibi umuga, esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le yanto nje uyazi ukuthi ubenzani. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini, umamangane omncane, yes, umamncane wengane, uzoncenga nje asithathe asibeke. Kodwa okwethu okukhulu ukuthi sibambe the least we can do singabantu base-South Africa, base-Afrika, ukuthi sibabambise njengoba behleli nje bethe shaye omama la, bethe shaye omama, behlale kanje kuze kufike usuku lomngcwabo benganazo i-stress sokuthi bazongcwaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa ababulelele ngane. So incapha ithina efuna silandele ngane siyilethe la ekhaya, ithina efuna silungiselele lo mngcwabo ube sezingeni lele kufanele kube kulona. So eyamimi kanjalo dadewethu, kubuhlungu njalo, zama ubani esikhuluma naye. Yes. Umncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvelasi kodwa akakhuzwayo. Yes. Yeah. Usilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi. Kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Mhlawumbe ngiqale lapho kwenzeka. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko ufika nini nikuphi ithini into ungasiqala lapho. Ngingekho la ekhaya kufika. Uthi uqinisa kancane izwi. Ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngezwa. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kaSisi isidutshuliwe eGold. Yes. Awu angangakholwa engifonele ebusuku ngo-11. Kwaba nzima kakhulu lapho engangikhona mina ngisemqeshweni lapho empangeni engihlala khona. Yebo, basebethi sebefonile nasekhaya-ke bashoke. Nami angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela vele ukuthi kwenzakaleni nani, ngezwa nje lokho engakuzwa. Uthi umntaka kaSisi ubesenzeni bakithi ngaze bemdubule bemshise. Isihloko esingaka silimele nje kakhulu. Yes. Siwumndeni. Yes. Silimele nje isihloko abasenze. Number Yakho yes. Angibazwa le number yodwa sibhalela Zanele lesigoma. Amagcina kamama. Oh, sibhalela uZanele lo seGoli. Wasekhaya umagcina kamama. Okay. Ngicela ukubhalela yona khona uzokwazi ukuyibiza? Yebo. Okay. Okay. Ngenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi ukuyibiza. Oyiqala, yeah. Yes. It's 909. Okay. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma ngabe sifuna ini, sifuna ukufaka ini, sizosebenzisa inamba kaZanele. uZanele ubiza bani sibonga? Ukhuzwayo. Okay. Oh yes. Inamba ekamamncane wengane ithi 083 302 8909. 083 302 8909. uZanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yebo. Awuzama ukumfakela futhi na. Capitec noma Capitec. Mayo Capitec uzoba right ngoba vele angithi i-automatic. Okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka-083 302 8909. Athina ama-initials kaZanele? Z kuphela, Z Khuzwayo. Z Khuzwayo. So into ebalulekile ke Africa my continent wonke umuntu njengamanje
wonke umuntu akabambe. Nansi inamba siyaninika, noma ngabe ufaka uno-R2, uno-R5, uno-R10, uno-R100, unama-1,000, faka lapho ukuze bengabi nezisindo. Iy'sindo ayihlali kuthina. Ithina funa sibambe iy'sindo, not umndeni. Ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo. Isimo, usizi, bhala emehlweni, uyayibonela, akukuningi esingakuchaza. Njengamanje into efuna siyenze nje, asifakeni imali, sikwazi ukuthi umngcwabo nokusuka kwengane eGoli, mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela, seqedile amaphoyisa, mase kufanele bezela. La ekhaya into esiyilindele kuphela, silindele into eyi-1 thina. Funa besitshenge ukuthi bangcwaba nini. Bafuna umngcwabo ube kuluphi uhlobo kuphela. Yilokho funa besitshele khona. Ukuthi bona bethinteke, akufanele bethinteke njengamanje. Yilokho ngikucela Africa My Continent, Africa My Home, yilokho ayibambeke eyikhona. Ubamba kweyikhona nizothinta mina-ke. Mina othinte mina, ngimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni. Kodwa nje okubalekile njengamanje, noma yini esingayenza, fakani kule account kaZanele Khuzwayo, uZ Khuzwayo, sikwazi ukuthi siye phambili. Ngicabanga ukuthi asingandi umlomo njengembenge ngoba isimo vele asikho kahle. Asikho kahle, siyayibonela. Udadewenu zingaki ingane zakhe? Uyedwa nje. Yena yedwa. Uneminyaka emingaki plus or minus? Una-27. Ukhupheke nini kuyeGoli eqala ukuyozama? Wahlala isikhathi esiningi besekhaya khona la. Yes. Wakho bahamba kwayeThekwini. Ngazama eThekwini uhlala 2 months ngaseGoli. Yes. eGoli besanda kufika nje mhlambe bekuyinyanga eseGoli. Yes. Wasethola-ke le moto-ke lena beyi-driver ke. Nkosi ya. Bese no 4 days-ke kiyo le moto-ke. Khona kayithola wayeseyayibeka-ke leyo. Wasethola le enye-ke la limaleke eseno 4 days kuleyo. Engingalisho bafowethu, ngiyazi ukuthi abantu abashisele ingane ababulalele ingane amadoda aphume emakubo eyozama ezamela imndeni yabo. Kanjalo nalengane iphumela ekhaya iyozama impilo. Uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli, ukhohlwe into oyiyele esilungwini, akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu. Uphuma la uyozama, uzama ukushintsha impilo ekhaya. Wena ufika uyambulala, uthi akwenzekeni, usiyajabula njengoba kunje. Njengoba kunjena nje uyajabula. Iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo. Igazi labantu, inyembezi zabantu. Africa My Continent, umsebenzi wakho kwembulali. Wonke le message yawo wonke umuntu oqashwayo abeyinkabi abulala abantu kuba njeni emndenini yabantu. Siyiholile wena imali. Wonke umuntu obulala umuntu bekufuna ukuthi ngokufakwa lengane abukekeze isinqumo sakhe sokubulala abantu. Wonke umuntu obulala umuntu bukekeza isinqumo sakhe. Ngibonga kakhulu. Inkulumo yethu iyaqhubeka. Iyaqhubeka inkulumo yethu. Kuvela imbono, ama-suggestion. Mama, kunombono onawo. Uthini umbono wakho mama? Manithandaza ningomama, ithini inkulumo?
ubani uma asiqala ukuthi uma mbani? Umama okhulumayo uMadubazane oganele kwaGcaba. Yebo. Singomama bomthandazo. Masifika phakathi kwekhaya la kaKhuzwayo sifikiswa ubuhlungu nosizo soluzwayo ngabatabethu. Uma bezothi bedlule emhlabeni bedlule ngesikhulu ihluko. Sizoqinisa undodakazi wethu uKhonzi uzalwa uMamtshali. Yes. WakwaKhuzwayo. Sithe masifika ngelanga lokuqala siwomama sabona usizo lukhulu kakhulu uma womntwana. Sathi masikhuleka sabona ukuthi ake sikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu akazobathuma phakathi kwaleli khaya belethe induduzo. Uthi labo uNkulunkulu akabapha ukuthi bethole imisebenzi engconywana beze besithathele lo mntwana wethu indodakazi yethu mase kudlule konke lokhu bemnike nje itoho nje akazokwazi ukuchitha ngale isizungu ngoba akukho okunye akazodlulisa ngakho lesitsha makuvuka umntanakhe ephakathi kweleli khaya ngoba akasebenzi. Yes. Sathi inkosi ngenelela kubantu bakhe South Africa mayizozala ekhaya ngobuhlungu. Kube khona nje ozomthatha ethi woza ntombazane yami ngoba usemncane. Yebo. Uzoba umashanela nje ngabe uzobe wenzana engadini. Yebo. Ukuze uthi makuvuka lesithombe sikaToto ngoba yikho inkinga akakhala ngayo uToto. Ezethi uNkulunkulu ngithathe. Ngoba ngagula iminyakanyaka wangibuyisa sengifile. Kade wawuthi uzohlala enyaweni zomntanami ngimhambise ngithathe. Manje sicela nje ukuthi ngathi ngakhona leyo nto umsebenzi. Ezothi mayicabanga lezo zimo ephazanyiswa umsebenzi. Yes. Athi umphathi wakhe Khonzi sebenza bese didlengelele sidlule sitsha. Bekuyilokho nje uNkulunkulu lokusimcela kulezi insuku ukuthi inkosi ozobaletha phakathi kwaleli khaya yehlela ngomoya engcwele phezulu kwabo. Bamthatha umntwana ehambe yosebenza ukuze sidlulele sithi bakanamzukulu uToto akanamfowabo akanadadewabo kuphelile vele ngoKhonzi. Inkosi mayibusise konke ke esesikhulumile singomama. Amen. Khona incwadi ebhaliwe ethi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona. Namanje sikhuluma igama elilodwa ukuthi lo mama lo dadewethu osemncane ngokudlula kwengane yakhe impilo yakhe ishintshe ibe engcono. Lokho akazukwazi ukuzenzela. Sechazile udadewethu akukho ukuthi uzombuza ukuthi ke iklasi ubani wagcina kwabani. Manje usumthathela ukuthi ufuna ukwenza induduzo noma engaphelele kodwa ufuna ukueda kwinduduzo ngoba induduzo ephelele vele uNkulunkulu. Kodwa thina singayenza sithe thina masifika la sathi bazohlala kanje indleko siyithwale la emahlombe siyiSouth Africa. Usefaka umbono umama ukuthi bona babona ukuthi mayingathola nje ithuba lomsebenzi kuzomlekelela enduduzweni. Kuthi kufika isikhathi ukuthi akhohlwe uyobe ekhohlwa vele kukhona la tohoza khona lapha aphila khona ngoba angeke edlule lesithombe. Ngicabanga ukuthi ke abantu baseSouth Africa balwazi udaba lithi igama azibambe esikhona. Izinamba ke manifuna lo mama vele siyakuzanele wesigcino sala ekhaya uzanele uzokwazi ukuthi ke athathe inkulumo ayibuyisele futhi bese siyabheka ke kungaqhamiki abantu labo mashansana abaganga ngabantu. Cha, sizokubheka konke lokho. Nimfonele uzanele uzobuyisa kuthina. Mawukhona uthi nje ngingamthatha udadewenu azongisebenzela ekhishini, azongisebenzela engadini, azosebenza e-ofisini lami, akline e-ofisini lami. Konke lokho sizokubheka, siyenze i-background check. Asizokuvele nje simhambise nje. Sikhona, singobhuti, sibhekile, ayibambeke ikhona. I thank you.